Asibingelele mbukana KZN TV sikwamukela hlelweni lethu la namhlanje lwengqikithi. Sithi suka kuphi lento namhlanje sikhuluma indaba enkulu, sikhuluma indaba yomshado. Uyini umshado? Okabani umshado? Kodwa la sihleli khona namhlanje woniwa yini umshado? Izathu senza ukuthi sithi woniwa umshado, woniwa yini umshado? Ngempela into enisuke nispende ngayo imali esuka ku 100,000 kuya phezulu. Amalobolo nijabule kikizwa kugaywa izulu kubizwa omalume kumenywa bonke abantu. Sengathiwa ngempela niyona ngento encane kangaka. Le kuyiyona sokhuluma ngayo namhlanje. Ake sibone ukuthi ngeke kulungiseke. 0357898855 nokuthula em@1kzntv.co.za. Mbona KZN TV bengeke ngize ngiyenze kahle le show mangahambi naye idishengezo umfundisi KZN Mthele suka all the way from Joburg oyena sokhuluma naye namhlanje sikhuluma indaba yomshado dishengezo asibingelele sikwamukela ohlelweni asibonge kakhulu bese simthetho siyambonga uNkulunkulu kakhulu kuba phakathi kwenu asibingelele ihlobo zethu 1KZN abaphathi bonke kanye neteam yakho osebenza nayo sinibingelela egameni lika Jesu sizokhuluma ngomshado ke namhlanje sikhuluma ngento ebaluleke kakhulu uyazi ukuthi umfundisi ngifuna ukubakhumbuza ababukeli ngomunye unyaka sikhuluma ngomshado uhamba nomama wakwakho khuluma indaba yokuthi ngeyikhathi zenu zokukholwa niqala ukukholwa yayingekho lento ukuthi insizwe izohamba kuthiwa ihambe yoshela naningasheli kodwa awukazi uzoshele kodwa namhlanje ubala iminyaka usemshadweni and umshado awukazi wonakala thina sesazi ukuthi fanele 1 fanele ungishele 2 fanele ngikufunde iminyaka mhlambe eza la ko 5 ngikubukisise ngikubona ukuthi u-right ngikubona nokuthi uyazala yini ngingaze ngilobole ngishade ingulube isesakeni kodwa konakala noma sizame kanjani sikhuluma ngomshado uyini umshado shenge umshado uyincwadi engafundeki sho incwadi nje engafundeki umshado umshado ukhumbula uthi nje uqeda ukushada ubuthola certificate suphasile uphasa uqala usuyahamba nje uphethe certificate yothi wena waphasa sho ungena enkingeni uphasile wonakala uphasile sho asihambeke uNkulunkulu nguyena othe akushadwe wathi uma enzo Adam mayivuka nje Adam angifune kulanda ukuthi walala wenzani uma evuka nje wathi wena uyithambo lamathambami nenyama yami yayibona nje ngale wavuka wanamathela kumkakhe wavuka seshadile uyayibona nje ngale right wase ephila naye kunamakhizi enza umshado uqhubeke ngani so bale egcineni umshado umiswe uNkulunkulu awumiswanga idlozi awumiswanga izinto awumiswanga ukuthi ngizomfunda awumiswanga umuntu incwadi engafundeki umuntu ngeke uzomasi unzulu umuntu lokana umuntu ujule ngalendlela yokuthi ngakufihlela into iminyaka kuyothi egcineni ekugogeni ethi kwenzeka ukuthi kwenza kanganesikhathi ngicela ukusho ukuthi kubalulekile ukuthi wazi ukuthi umshado umiswa uNkulunkulu shenge inkinga le esibhekene nayo because one singena entweni esingayazi and enye into eyenza ukuthi ibe inkinga le shenge ukuthi aniyishumayeli anisifundisi ngomshado ebandleni alukho nje usuku la kuthiwa nje abeze bonke abangashadile sifuna ukufundisa ngomshado yiqiniso ngiyayithanda mina leyo ubalulekile ukuthi abantu befundiswe ngomshado 2 thina abaholi asithi ukuphila impilo efihlekile mina cishe kakhulu ngicela ukubekisa ngami anginalo into kuthiwa is a private life ukuthi ilife yami nonkosikazi wami ngifuna ibe sobala ukuthi abantu befunde ngoba silingisa uKristu njengalokhu uKristu ekithi uKristu uhamba kahle phambi kwethu silibandla sifunda kuye kubalulekile ke wazi ukuthi uma uzongena nomuntu emshadweni musuqamba mama ingozi yabantu bathi intombi ishelwa ngamanga umuntu into wamtshela yona eqaleni akayikhohlwa uyohamba kubuza yona egcineni ngenzeka ichithe ibhilidi elikhulu
osuke seyulakhile ngoba wena wakhe ngamanga from the beginning. Amahubo 11 I think it's verse 3 lithi olungileyo uyokwenza kanjani lapho isekelo sidiliswa. Kubalulekile ukuthi isekelo usibeke kahle. Isekelo somshado asibe clean. Ma uneyingane verse uneyingane. Uma uneyingane verse uthi uneyingane akusukuba bikho ingane izothi sisi kanti usisi ngumama wengane. Uyayibona nje ngala uma kuneyingane futhi ezasala intombini asivezwe lezo ngane asisukuvela sekuvela intshebe nje sithi nami ubaba wami abanye most bavela pheko amabhokisi. Akavele impilo yomshado ibe transparency lithi izwi lenkosi ulokana uAdam wayephila nje impilo evulelekile transparency yayingafihlekanga impilo yakhe kuyingozi ukuba nama secret emshadweni. Ay umfundisi ngithintela enye indaba ke manje mawuthi izinto ayivezwe obala okusho ukuthi angazi ukuthi uhola malini payslip angiyazi. Yes. Angazi mfundisi ukuthi wena uphuma ekhaya elinjani engenayo umama elingenayo ubaba. Yebo. Angazi futhi mfundisi ipassword yefoni yakho. Yo mhlaba ufawo yokwenza njani? Uyabona nje unkosikazi wami kufunazi mina in and out. Kungenzeki lokho engaya ngezwe kuthiwa omunye wakho ayibiza ngothile ukuthi uvukile. Ngoba uma sekubizwa manje amakhosikazi awasakwazi kuthiwa yaba yodwa yathi ngimaze ngensumpe endaweni ethile. Uyabona njalo unkosikazi akakwazi ukuthi nini ukuphi ngasiphi isikhathi akayazi secret number yefoni secret number yase bank pin number akayazi yonke into iba sobala nawe yazokwakhe siba nenkinga nake la mesisimthetho abantu besimamela emshadweni abaholi noma besebenza bahola besimama inyanga ipheli ngoba ngeyami payslip eyaziwayo eyakha yaziwa uma ufuna incwadi eMahebheru I think it's chapter 13 lithi izwi lenkosi is verse 4 lithi umshado mawuhlonishwe ngabantu bonke indoda ngowesimama bashadile bobabili umshado abawuhloniphe. Umshado is like this flower ngicela ukubekisa. Umshado ubekwe ezandleni zami njengobuthelezi kanye nonkosikazi wami. Siwuphathela abawubukayo nosiphe wona. It's very important ukuhlonipha. Uhlonipha wena ungakangena emshadweni uhlonipha umshado yakuwo. Ngizihloniphe mina ngihlonipha umshado engiyakuwo. Ukuze ngigcine kahle mhlasimbe nga-eda lokhu ukuthi asikaze sishade before mawubona ngathi kuba nemingenele engenayo ila icounseling ingena khona okufanele ingene bezama ukusixothozisa ukuthi kungenzeka nidibane nalokhu emshadweni musu ukubona because awushadanga nengelosi musu ukubona sengathi mubi kakhulu no akamubi kakhulu ngumuntu lo injalo yazi yanzima isisekelo somshado iqiniso elingoJesu. Khuluma noma bewonile vuma musu kuba indoda ngoba ipin number yakhe engaziwa yimi indoda ungabe ngibuza yonke ake seyikhulume lento masinishela man ngesikhuluma ukuthi yimi indoda ubona uzoqoma yiphi khuluma nje iqiniso ngikhuluma ngowami unkosikazi owami unkosikazi angimshelanga ngamtshela nje ukuthi uNkulunkulu uthe ungumngami hamba othandaza uNkulunkulu atshene wena ngami ngizoconvincewa impendulo ozobuya nayo ngeke ngiconvincewe ukuthi wena ucabanga yini nginaye kuze kube namhlanje amashumi asemathathu 30 years ngishadile hey inzima mfundisi kuhambeka kahle yangihlonipha umntana abantu uyangazi ukuthi ngumyeni wakhe anginaye ke mina unkosikazi osohamba sekuzubaba manje ebesezenzisa sengathi sekufanele ke manje angene from the beginning nginaye simple life mphila impilo engenamthetho kodwa enomusa
nezingane zami siphila impilo ungathi sonke siyalingana ekhaya just bayazi ukuthi bazalwa ubani because ngifuna bengenjoy ngifuna bemenjoy uma wabo angikhulumi kabi uma wabo kubo akakhulumi mina kubo nasebandleni kanjalo siphila nje impilo emnandi bayazi ngise ngimbize ngomfowethu mfowethu u right ngi right angina baba kathintwa uba ongathintwa uba nongathintwa ngithintwe ekhaya ngithintwe ebandleni yonke indawo ngiyangeneka iba mnandi iba usawuti umshadweni wakho nguwo ozowenza ube mnandi umshado wakho uma wena uzoyibeka imithetho umshado wakho ubaba kwami uma wakwami akathintwa nebandla liyatataza kodwa libizelwe kuye lo muntu isikhukhukazi uma ngabe umuntu eseshadile ufana nesikhukhukazi ufana neqhude fukamela amatshwele angithi ukuthi uma kuza ukhozi phezulu umzwe khalenze ebese amatshwele ayaza avula amaphiko yena gijima kuzongena unkosikazi wami kufunaza ukuthi uprotected my nami I'm protected my naye njengo Abraham ehamba noSara athi namhla uzoyibiza ngodade wethu la siya khona uzoba udade wethu ngoba wena nkosikazi wami umuhle indoda ayitshena umukayo ukuthi muhle umuhle lapha yakungenzeka bangibulale kodwa wena udade wethu masifika lapha thina uNkulunkulu ehle azothi umenzane nkosikazi wancebe yami ngamthinta ayi mfundisi inkulu kakhulu lento ngoba manje sila ekutheni woniwa yini umshado ngendlela thina manje esesiusethe ngayo awusafani nendlela enenza ngayo nomama thina sesinendlela eziningi esitshela ukuthi sisethe ngayo ukuthi umshado ungalimali kodwa sibona ngathi lene yethu esethiwe iyona elilimala kakhulu ukudlula lene yene eyayilandwa kuNkulunkulu emthandazweni but asiyidolo mbona KZN TV sihlena umfundisi uShenge namhlanje sikhuluma yona indaba yomshado woniwa yini umshado Asifuna sikwamukela mbona KZN TV sabukele ihlelo lenqikezi sihlena umfundisi uShenge namhlanje sikhuluma indaba yomshado asabuza ukuthi uyini asabuza sesifuna ukwazi yini yona umshado yini yona ideko yini yona amalobolo yini yona lomkikizo osuku uqhuma kangaka ake si break it down Shenge lezi zinto lezi abanye bathi imali yona umshado yebo abanye bathi ukwethembana but ngoba sibize wena Shenge awusibreakele down izinto ezona umshado ngesikhathi sempi yaseFrance kwaba khona unkosikazi okwakuthiwa waseFrance okwakuthiwa is extravagant of Versailles okwedolobha laseFrance okwehistory love olthola kwabaseKorinte love olthola kuPeter o asibuyela kwabaseKorinte kuqala uma emshadweni ungene ngothando ngicela ukuhlukanisa love not lust sure. Love not lust uma umthanda awumfili because umshado uhambe ngama feelings lento esithi ngama feelings eyongena emshadweni kodwa mase sesihlele emshadweni sihamba ngothando lukaNkulunkulu because owakha indlu uNkulunkulu engekho uyakhelize ukuhamba emshadweni ongewona obekwe kithi ongewona wethu sawubizwa ngowethu unomnikazi wawo thina uthe uphathe kahle kumalekile ukuba sithandane uNkulunkulu luthando so ke once waphela uthando akusekho ukubekezelelana akusekho ukwethembana sure kuvele kuphele yonke into because awusemuhle ngendlela engangubone ngayo ekuqaleni awusaba nalento uthando liyakwazi ukuvela wisho umuntu lumbeke ezingeni ngiyamthanda asichaze lokhu sisakhuluma ngopoint number 1 ukuthi uthando lubalekile emshadweni kuyingozi ukuthanda imali yomuntu nokuthanda ukugqoka kwakhe nokuthanda into ethile mhlasimbe asithi indlela move ngayo uthande yona mayishayiswa imoto esihamba ngayo ethi ayisekho move kusho somthandi webabo uthando lusibekela inqwaba yezono uyamthanda umuntu uma umthanda yena thanda ubunjalo bakhe ngoba umuntu wangempela yi character
yi product yakhe umntwana phela ke lo. Number 2 kube yilento okuthiwa yi trust. Ayi ngeke mfundisi mana sima mfundisi. Ngeke mfundisi. Manje seshayiswa imoto eseba inkubela. Owami inkubele njalo. Ngamthanda yena. Angimazi lo. Okwathi umshado into enhle kangaka. Wathi ebuhleni nasebini ukuthi kwaze ngena kwafanele nje ebuhleni. Bese ishiya kanjalo. Bese ishiya kodwa ngenxa yokuthi ubude bendlela wayesethi nasebini. Mina ngiyokuthanda ngunakekele. Ezinye zezinto esisisho lapha ya asiyiminishi mase kuphilwa. Iyodwa into abayicabangayo ukuthi kunamanye amazwe siwasho lapha ukuthi ngiyokondla ngunakekele. Uzwe sethi indoda kumele ingondle. Lapha savuma nawe washo nami ngasho siyokondlana. Ngoba kuyenzeka indoda phela umsebenzi asale sebenza upartner wami angibonakale phela ngimnaka. Kuyenzeka imali ngabibi kuthi nasike saphila imali ingekho nonkosikazi wami. Kodwa sathandana. Saphila ebandleni kungekho esikuthola ebandleni siphethe ibandla. Kungekho lutho ngikhuluma ngithi kungekho lutho. Sondliwa ngabantu abangenaNkulunkulu abangakhonzi nathi. Basinake ke sathandana kodwa thina. Ayi mfundisi. Because into ebalulekile uthando. Lobekezela namhla nkosikazi wami ubekezela umuntu ongasebenzi onganalutho onje ngesikhathi ngingena nami ngangicabanga ukuthi kuyoba kule zinto. Leyo nto yangifundisa ukumethemba uNkulunkulu ngonkosikazi wami. Themba uNkulunkulu ngonkosikazi. Umethembe sekuqhamuka nemali sekuza abangcono kunami kuza abagqoka kahle bese uyamethemba. Uthi uNkulunkulu ngithembe wena njengoba ephuma ebheke edrobheni. Ngelinye ilanga yakhumbula sathola 150. Loka hulumeni ingane yethu thola 150. Siselayinini kwaqhamuka umuntu ukuthi ngangivalwe yini umlomo wazokhuthuza unkosikazi wami ngimbhekile washintsha amakhadi wathatha ikhadi wakhipha elinye ikhadi wanika unkosikazi wami wathatha ikhadi wahamba nalo. Uma isuka imoto ngangikhathi ngivuleka umlomo uthathile ikhadi lakho wahamba nalo 150 bese ulandile kuphelile edrobheni sathatha ethi imoto sabuyile akusekho sizokudla. Yo I'm sorry. But uthanda kuzange lusaliphele. Akazange futhi athi ubungibukani uyindoda nje isithotobala ubungu abani wangethemba ukuthi ngiyindoda I can protect. Hayi mina ngizokutshela. Number two kubalulekile ukumethemba. Your partner you need to trust your man. Kunento enziwa unkosikazi wami sorry Nkosi yami mlalele ekhaya ukhuluma unkosikazi wami most ukuthi lento yomshado mina ngiyayiphila. Yeah. Unkosikazi wami unento ukuthi kufika umuntu wesimame abuze kuyi athi ameluleka amelo bese ethi kodwa ubaba yabona mangothola ubaba. Sokusiza ngakusiza kancane kuletho. Ngimncinza hawu abesimame nje athi ukuthi ngiyakwazi. Trust your man. Trust your man. Ngelila ngabaskipper siye restaurant siyokudla. Abanye ababethunywe bezosiza ngemali. Ebese ethi susi inyawo ngicela ukuhlala ngibe straight nobaba ngahlala ngaqhoya nobaba. Angathi unkosikazi wamasuka ahlale ngapha. Uyazi ngihamba nobani kuba kumethemba. Number 2 uyamethemba upartner wakho. Mayithembekile. Umshado ngona ukuze athembeke umuntu miyekele emlilweni. Umbono uzophuma kanjani? Ayi mfundisi ngeke. Ngizomethemba mayithembekile. Ukuze athembeke uzombona kanjani uthembekile? Mdedele into eyinengahle zimlinga angathembeki aphume ethembekile. Sure. uNkulunkulu kuze umbone ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu empilweni yakho ukuyekele intweni. Ebese ngathi akekho kanti ukhona. Ayi mfundisi ngeke aseyitolo sishile kakhulu. Ukona KZN TV. Sikhuluma naye mfundisi uShaka namhlanje. Sithi woniwa yini umshado? Akukwazi phela ukuthi onke lamadeko asonakele njalo. Seyitolo sebuya.
Asifuna sikwamukela mbukela KZN TV sakhuluma ngawo umshado sikhuluma yona indaba ebalekile ukuthi waniwa yini umshado uyazi ukuthi kuzosiza lokho ukuthi noma ungakashade wazi ukuthi iziphi inkinga eziba khona nezona umshado uma nisashadile nisakuyi honeymoon phase nazi ukuthi iziphi into ofanele niyigweme okuyizona esizibona ziyizathu ezona umshado. Nawo komunye umbuzo umfundisi because sesikhulumile ngetrust sakhuluma ngama passwords sakhuluma ngama pins sakhuluma ngakho konke okuthinta mina nomyeni wami emshadweni. Okunye ke ama external ngizothi external factors manje family friends bengaba izathu konakala umshado. Asigcizelele kuleyo yokuqala sithi respect ibalulekile ukurespecta nje umyeni wakho oqala. Yeah. Ma urespect sithi urespect umyeni wakho sikhuluma nge-style of living. Okay. Iyona ke yenza ukuthi abafowethu nodadewethu indlela wena ozihlonipha ngayo as umyeni wami noma unkosikazi wami iyona engenza access ukuthi bengene noma baphume. It's very important ukuzihlonipha wena hloniphe no partner wakho. Lokho kwenza ukuthi umshado ungonakali. Kunento kasiyenza lapha ku counseling uma abantu beye emshadweni. Ngoba lento yokujola ebizwa ngedating mina ngiyazi leyato. Ngoba noma isono ngasiphucuza sibe ngcono. Siyohlala siyichithi isekelo. Ingakho sithe uma isekelo zichitha olungile uyokwenza njani? Yeah. Ngoba uma umshado wonakala awonakali phakathi wonakala ekuqaleni. So ke abazalwa nami ngiprotect unkosikazi wami kubo. Abazalwa nonkosikazi wami ungiprotecta kubo. Yeah. Isibonelo akusimina ngitshena abakubo kankosikazi wami ukuthi ba wrong. Uma be wrong benza into engingayithandi ngincinza unkosikazi wami. Awu kodwa indlela sebengitreata ngimtshela naye ngendlela right. Awu kodwa indlela abangitreata ngayo hayi man. Naye akeze ukubehlela ukuthi umyeni wami ningamtreat kanje. Uba nendlela avoid uyagwema ngesizulu indlela nje ukuthi awuthi ngibagwema ukuze bengaze bephinde bengixobele yena. Nami kanjalo ukuze begcine bemhlonipha akube yimi engumveli uyishaya unkosikazi wami angimbeke phezulu. Yeah. Mfundisi ngifuna ukungena ngokuthi mhlawumbe isizathu senza ukuthi ukhulume kanjalo. Yebo. Ingoba usuhambile umshado. Yebo. Usuyazi ukuthi uma wami ongizalayo njengendoda kufanele ngimhandlishe kanjani esimweni esiphakathi kwakhe nonkosikazi wami. Yebo. But mina ngisemusha kulento. Angayithembi noma izophila yini. Mawuthi wena angihlale nonkosikazi wami angidefend unkosikazi wami kumnyama kubomvu phakathi kama wami mayisengishiya. Sengisala nalo mama manje ebese ngimi against yena ngenxa yokuthi ngilwela umshado wami ngizokwenza kanjani because angikwazi ukukhetha phakathi kamama nonkosikazi wami. Izwi lenkosi lithi indoda iyonamathela kumkayo nomama wazoshada la ekhaya. Unkosikazi kababa lo naye kune uze ngomsebenzi la ekhaya. Washiya abazali bakhe. Nami ukuzumama akhule ushiya abazali bakhe na wanamathela la. Nami ukuzumama akhule ukhuliswa ukuthi mina ngiganwe. Okusho ukuthi yena akakuvumela ukukhula. Akasukuzolwa nomuntu ozomfukula aye phezulu. Because awuzange ukuzomcindezela. Uzothi mama udinga ini? Yeah. Futhi akusho ukuthi sekuyisigcila sakhe. Awusona isigcila sakhe. Futhi odadewethu kanibali mina ke ngicela ukwenza example ngami ngatshena uma wami mangishada nje ngathi mama sewunendodakazi ngicela mawulambile unenkinga ungayihluphi ungalokho ngitshela akakudishelanga utshele mina ngokudishela hamba ngotshela unkosikazi wami ngathi uma wakho ma ngimncisha ukudla umdishele Sure. Ukuze ngingabe ngilokho ngibeka imithetho uma efuneka imali kubi thunyelwa yimi kubo kankosikazi wami. Ngithi thunyelwa nkosikazi wami. Umshado into ethe
siyabonda akekho kufune besifiki komunye mina ingakho ngithi mawusushadile msukulo ukuthatha unkosikazi wakho uhlale emndenini boze bebona ubuwiki bakhe kanti phela ilapho o strong khona wena uyakwazi ngoba lo muntu ufakwe kuwe uyakwazi ukumbekezelela kodwa thina sishadanga naye futhi akazanga la ekhaya ngoba ethandwa yithi weza ngoba ethanda wena nawe uthanda yena so ke ayibe very clear ukuthi uyamprotecta kubo bonke naye angiprotecte kubo bonke uthi mfundisi masishada nje asiphume hawu kumnandi phumani nilindeni usafuna bemhluphe Insizwa zizobuza ukuthi njengoba umama esekhulile nje eyedwa la ekhaya bengitshela ukuthi mangigana mama uzohlala kwami akazohlala ngapha kwami khona ezokwazi ukuthi amagceke ashintshene lapho ke imboni iyahlukana nomunye ngabuka ngokwakhe kodwa nje uma isesegcekeni lika namabika noma engabe washadela kwamthetho uyazi automatically umoya wala uyamtshena ukuthi unamabiko oshaya umthetho la uthoba automatically sure inkinga yethu thina sifuna kotize lapha ya bamqotha amaphini famada ushazele uma okaba ayohlakula okaba ngamthola engaphethe geja lo muntu bethi ngimfune emanyazela hayi ngeke mina hayi ngeke kayizatani ubuthelezi khohlwa hayi ngeke ingane zabantu asizigcine zizinhle akangigcine ngimuhle asi enjoy umshado wethu engathi yena wafika ecaba ukhona ugogo la kwenziwe ukuthi ngangichaza uma wami mina esaphila wayevele athi akho makoti ozodlela eceleni ngingayibona ingane yabantu idla kanjani akadishela kudishelwa esitsheni esikhulu athi uzokudla ukuqeda anginasilenda la sikamakoti dlana nje ugcwala emzimbeni umakoti mayiseganele ubonakala ngokushintsha umzimba engekho break egcwala nje umzimba ethi mayihamba egcekeni hawu ba ngithi ubonke yanyela sikusibala njalo lento ay ya mshado wonakala mawunjalo mshado bamuhle mshado into enhle vela kuNkulunkulu ingakho izwi lenkosi lithi ufumene umfazi ufumene okuhle ngiyazi ukuthi besithi umshado woniwa yini but masibuye ezitolo ngifuna ukuthi sithi lo suwonakeleke senze njani ubona niKZN TV hle namfundisi ubuthelezi Asifuna sikwamukela umkolweni neKZN TV sabukela ihlelo lenqikithe sihle namfundisi ubuthelezi namhlanje sikhuluma indaba yomshado siqale kanjena ke sithena umshado woniwa yini washo kumfundisi ukuthi trust washo ukuthi imali yawona umshado wakhuluma indaba yabantu basekhaya ukuthi bayona umshado uthana kabangani nana kubalekile kangako wakhuluma ngama password ukuthi ayawona umshado but sesifuna ukudlula ke size la umshado kusuwonakeleke usowoniwe ke ile trust ke ngabanga bikho ke manje lolu thando olungabanga bikho ke manje ile family esikhulume ngayo ilama password ilamanga okhulume ngawo masaqala uhlelo ngoba uthena nje isisekelo nje somshado oqala nje iqiniso singakakhulumi ngothando ake siqale sikhulume ngeqiniso nakho ke sekwenzeke konke ke lokho sokushilo ke mfundisi usuwonakeleke manje sulungisa kanjani siwakhele phezulu kwamanga makabonga uNkulunkulu osinqoba osinikeze ukunqoba kukho konke one isizulu sithi lapha amanzi akamakhona phindame lapho into ebalulekile ukukhumbula okuhle akakwenza empilweni yakho yeah number 2 funda ukuthi uyenyama yakho noma ungayibona ngathi nehlukene ngemibono mhlasimbeke bese sewuyathobeka uyabona la uthinta enye into ithi ngiyishokoloze yeah kuyingozi ukuthi thina sishumayela siphila noma singasindiswanga siphila nje isintu ngesintu ayikho lento okuthiwa idivorce yeah nangokwezwi ayikho lento okuthiwa idivorce
ngesintu uma unkosikazi nihlukana ngembono noma egangile waphumela ngaphandle ebakhelwa noma kade akhelwa lapha ya emasimini ehlale kodwa ingalahlwa ngoba kulihlazo ngesintu nangokukaNkulunkulu akungona unkosikazi yedwa nendoda so ke akanawo amandla okwakha lo kodwa kwakuba nendlela ethile yokukwazi ukuthi akube nesmooth running kulabantu ababili sewonakeleke umshado ubuyiswa kanjani khumbula lapho ekenza kahle khona ngamanye amazwi bengizothi mina understanding is very important number 2 is faith nethemba ukuthi kwesinye isikhathi bekuyikheva bejika kuyo njoba si driver akujikeke kahle kuyenzeka elinye khona lifuna ukukhipha yena kuphumile washayisa thethelele mana ke mfundisi before sithethelele ngoba mfundisi ngiyazi uyathanda ukuthi sisheshe sithethelele uyabona niyena ukuthi ushayisile point of understanding uyaqonda yini akwenzile ingakho ngifeze the point of understanding aka understand imess up ayenzile indlela ngilimaze ngayo ebese eseyehla ingakho bengithinta intobeko azehlisa ukuthi mfowethu noma ingabe bese ngihambile for 2 years for 5 years for 10 years ngizoxolisa abantu due to the experience esengihambile bavama ukuxolisa abaphile bo 3 years bo 5 years bafe kodwa into enhle usuke seyilungisile omunye aphile because udiscover ukuthi ngalenza iphutha if bengalungisi kahle kube sobala bavamisa ukuganga esithe ngoba phela amanzi akama bavama ukuganga esithe kulungeleke mfundisi ngifuna sidlule silungise nansi le eyokugcina mfundisi ngoba sesizovala ukhuluma indaba ebalekile mfundisi wathi inkinga manje uyikhuluma sesisesimeni wathi uma nje ugano noma ngabe umagcina la ekhaya ungahlala egcekeni thana igudlu noma ensimini uthi igudlu ekhonkwaneni kaBaba bese ubheka wonke umuzi lo osekhaya nakho kangigudlukanga ukuba khona kwami la ekhaya sekungibulalele lo mshado bengiwakha ngoba khona osisi khona umama khona izingane zosisi nezingane zomzala bonke sekhaya kubula nobhuti mabesuka lempangeni babuya bezodala ukushisa la ekhaya so sekungoneleke lokho ngilungisa kanjani mina buyisana wena qala nalo wakwakho zwana nani nobabili kwesinye isikhathi ningeke bachazele kodwa kungavele bebone ukuthi laba bayezwana yingakho kumele unamathele kumngakho because namathela kumngakho naye namathele kuwe lokho kuzokusiza ukuthi owesithatha angangeni phakathi kunento nje yenziwa ngabantu bavele bethi #gudluza uMesisi whatever iBhayibheli lithi okuhlanganiswe uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu noma laba yabe ngabonakala bengahlukani lokhu ukuthi wena uke wangena noma ngasendodeni noma ngakunkosikazi kukufakela isiqalekiso yohamba naso impilo yakho yonke isekelo sibalulekile ukuthi sibe right siphethe amabandla sigwema zikhona izinto amathuba evuma siphathe kahle siphathela ukuthi izingane ezivela ozalweni lwami zingangenwa ikhesi yokuthi waphatha ibandla waphile emndenini wangumehlukanisi womndeni no phila impilo enhle so that yonke into ebisiyonakele yakheke kimi awuzibuya ngoJesu zonakala ngoAdam ziyobuya ngoJesu mfundisi asigoqe mfundisi lento yomshado asigoqe ngoba ngeke size siqede ngoba ziningi izinto ama factors ona umshado usathane being the main reason or mhlambe imain into esicasha ngayo uma izinto sezonakela asivala mfundisi hayi ngingavala mina umlaleli wami lapha ekhaya ukuthi umuntu akahlala ezweni angahlonishwa kulo all right umuntu izwa lihlala kulo ilahlonishwa khona into evaluishwayo la isuke khona leyo nto leyo ivamsile ukuletha umkhiqizo omuhle siye sithi ke enkonzweni
ugcobo oluhloniphayo liyakusebenzela. It's very important ukuthi uhloniphe umshado wakho. Awusukuhlonishwa unkosikazi kuphela. Hey. Nami mina ndoda ngiuhloniphe. Amathuba esevulekile. Uhloniphe umshado ukuze ungoni lento ehle kangaka. uNkulunkulu ayibeke ezandleni zakho. Ngesintu umshado uyinhlanhla. Yeah. Ngokwethu umshado uyisibusiso. So kuma uNkulunkulu esekunikile isibusiso siphathe kahle. Ukuze konke okuza emva kwakho kube kuhle. Mawuyiphethe kahle ebandleni umshado uba muhle. KZN Buthelezi lapha eWindmill Park ebandleni the Revelation of Christ Apostolic Mission. Inamba zami 076 5588 599. Shenge ngivumele ngeyitolo bese sivala kahle. Mbukela KZN TV sihleli nami Mfundisi Buthelezi siyayitolo masibuye so bese siyivala. Asipende sikwamukela Mbukela KZN TV sabukela uhlelo lenqikithi sihle nayo noma ngithi besihleli nomfundisi uShenge sisomdedele ukuthi avalelise njengoba siyobona ukuthi enkonzweni bakhonza kanjani. Mina Shenge yazi ukuthi kukodwa engiyaye ngikusho emshadweni. Kunabantu abanomqondo wokuthi njengoba nje ungibona sengize ngajola nje ingoba indoda yami yenza ukuthi nokuthi ngeke ngihlale mina la ekhaya uma engekho yena. Mayeke waphuma nami ngiyaphuma. Maye etshwaleni nami ngiyetshwaleni. Maye ngabuyi nami ngibuyi. Sengithi mina i-character yakho wena umuntu mayephuma ebhekale nawe yakhe ithi phuma ibhekele. Wena woniwa umuntu ohambe wayofeba ngomzimba wakhe. Wena usufuna ukona owakho ngenxa yomunye umuntu. But kuningi ungavumelani kulokho engisuke ngikusho mina nengikholelwa kukhona ukuthi ngeke ngenziwe iphutha lomunye umuntu ukuthi mina ngizone ngenxa yophutha lomunye umuntu. Kodwa kukhona ukuthi abanye bethi ngiphushwa ukuthi vele kwala ekhaya akasahlala. Ngize ngizala nje izingane engasizona ezala ekhaya ingoba vele ngamgcina mhla sishada. Mhlambe usewaganwa amanye amakhosikazi mhlambe usewangikhohlwa. Ziningi izathu abantu abathi zone noma zona umshado. But asigoqe siyivala. Yeqiniso leli ngane yakwethu. Asibheke ukuthi odle ikhabishi ubhodle ikhabishi. Kuyingozi ukushintshwa ngumuntu. Yeah. Uma sithi wonke umuntu akahloniphe umshado uhlonishwa ngabantu bonke suke sisho ukuthi veze isimilo sakho lapho upartner wakho ebhekana nama challenges khona. Ngicela ukwenza example ngoba siyavala. Yeah. Kuyenzeka kube khona umuntu okuchallenge ngalendlela abanye banedimoni lokuzochitha imshado. Ungathi nje qhamuka uvela ubone ukuthi yo ngathi ngicela ukumbona kanti idemon lakho limenza glowe. And uzochitha impilo yakho. Awusiye wokuqala akusiyokuqala umshado lo azowuchitha. Kufuna wazi stand sakho. Ngengubani ngifunani. Akakwazi ukuphuma bese uyaphuma. Asizange ukuzolingisana la. Sizokwakha. Mlinda abuye uzobuya la. Noma engahamba kangani mayijuba lingelakho lizobuya. Okwesibili Musa ukuthi ulimaza umzimba wakho ethempelini likaNkulunkulu. Lapho khona abantu ababuka khona ukuthi wazi wama esimeni somshado bonakala sengathi awukho bese uyame ekugcineni uzobuya kuwe. Umuzwe exolisa. Asinayo indawo lapho khona singabuya khona sixolise masona sonke. Kodwa sinendawo yokubuya sibone iphutha lethu uma omunye yenza kahle nalo wenza kabi agcine ezokwenza kahle. Ukujwayelana nababi kuyonakalisa ukuyiphatha okuhle. Mfundisi asiyivale kanjena ke mfundisi. Umkhonyana wami fanele ngimxolela amaphutha amangaki?
uNkulunkulu konje wena ukuxolela kangaka ngosuku Sure. Yeah. kaningi so ke musuku umbalela ngoba ingozi lokhu kubala ukuthi wangona wangona uthando lusibekela inqwaba yezono ingakho siqale ngalo thando siwenqwaba yezono kwesinye isikhathi kuyadingeka ukuthi ukungambaleli amaphutha ubalo kuhla kwenzayo ubali ibusiso eyikhona yekela ukubala ukuthi umbona nje wakwathola ingane ngaphandle ngikhona sengisemshado bebevele befuna ukuthi ubala amaphutha ngimthanda noma enjalo nkosikazi wami Ay, shi inombolo mfundisi. 076 Revelation of Christ eWindmill Park eGreely eKatlehong sikhona nje nkosami sigcwele yonke indawo uNkulunkulu anibusise niyathandwa niyezwa Ay ngeke. Yeah, ngibukela KZN TV mangimbuza umfundisi bengizama nami ngibuza ukuthi fanele ngimxolele kuze kubangaki. Hayi umfundisi ungiblockile ke nizwile nami. So nami impendulo anginayo. Sasicedile ngibukela KZN TV asibonane ngokuzayo sithemba ukuthi nijabulela uhlelo lwethu la namhlanje. Sibonga kakhulu iCrown KZN TV sibonga kakhulu bakithi abafundisi all the way from Johannesburg bezosenzela inhlelo ezinhle kangaka siyanthanda.